Thokozani sanibonani ngiyanibingelela abantwana bethongo nababhejene phuma esiqhweni kade bemvalele nabanodumehle esigamenzi ngiyanibingelela ninabesilo bantwana bethongo eyisekukade yagcinana bantu labadala. Cha, namhlanje ngizokhuluma nje ngamaphupho abika usizi, abika umzima ongabhekana nabo empilweni ayisexwayiso sabaphansi mawukuthi khona la ongahambi khona ngendlela eqondile. Bantwana bethongo ngicela ukuqala ngilungise le nkinga le engibhekene nayo. Kunama WhatsApp message amaningi angiwatholayo. Ngumuntu osebenzayo umsebenzi kamlungu 8 to 6. 8 ekuseni ngiphuma ngo-6 ntambama. So abanye angikwazi ukubaphendula, kunabanye ababese beba aggressive and baningi kakhulu abantu abangibhalelayo. Awumunye umuntu ebuze into ekhona la emavidweni because akafuna ukubuka ivideo ephelele. Ngalokho sengithatha isinqumo sokuthi ukuze ngilawule i-crowd noma ngiminimize nabantu ababuza into enganasidingo, ngidecide ukuthi umuntu ofuna ngimchazele iphupho ngizocela nje bantwana bethongo ukuthi kube nemali engango 50 rand kuya 100 rand ewumnikelo azongipha yona, ukuze ngizame ukugwema ukuthi kube nabantu abezayo abanye bezobuza into enganasidingo. Uyabo, ngumuntu obusy ngani zakwethu, ngumuntu obusy kakhulu. So kunomuntu ovele eqhame ezothi sawubona, ngacaza ukuthi ngicela uqhame ubingelele bese uhlala endabeni. Uyabona nje ngalokho sekuzoba u50 rand umnikelo kuya 100 rand. Ngiyayicelela nje ngani zakwethu, inamba yami ikhona, soxhumana ngokuthi leyo mali leyo mawukuthi unesifiso ifika kanjani kimi. Njengoba ngenza nje amavideo la idatha ukuposta la ukuthi ku YouTube kuyidatha, bengikwenza lokhu ngothando namanje ngisakwenza ngothando. Anginayo inhloso ukuthi khona umuntu engifuna ukumkhokhisa na kanjani. Okay, asingene emaphoshinithi. Amaphupho esokhuluma ngawo namhlanje amaphupho abika isexwayiso noma abika ubungozi noma abika ubunzima ongabhekana nabo empilweni. Iphupho lokuqala, ukuphupha ikhukhula. Lokho kusho ubunzima bempilo ongabhekana nabo. Ukuphupha nje ikhukhula kuyinto embi. Kungabika ukuthi kuzoba nezimo empilweni yakho ezofika zize ngamandla zikwehlule ukuthi uyinqobe, zikwehlule ukuthi uyinqobe. Noma kungabika ukuthi kunokhondolo olubi njengento eyisifo engangena phakathi kwento eyikhaya. Bese sizokhuluma ngani ukuphupha kudilika indlu noma kubhidlika indlu noma kuwa indlu noma ukuphupha kuphepha uphahla lwendlu. Lokho futhi kubika umzimba obuzayo empilweni. Kungaba ukuthi umuntu oyinsika yekhaya uyahamba emhlabeni. Kungabika ukuthi mawukuthi umuntu osebenzayo ungalahlekelwa umsebenzi, kube nzima ukuthi uphinde uthole omunye. Uyabo, ubunzima ongabhekana nabo empilweni lokho. Sizophupha uphuphe kushiya indlu. Lokho kuyisexwayiso esisuka kwabadala abaphansi. Bayakubikela ukuthi abajabule ngezinye zezinto ezenzekayo. Kungaba isekhaya, kungaba isempilweni yakho. Akufunakala ukuphupha kushiya indlu, kuyinto embi. Kungabika ukuthi abaphansi bayaxwayisa ngokuthi kunento embi oyenzayo abangathanda ukuthi uyenze noma kunendlela embi oyihambayo abangathanda ukuthi uyihambe. Sizokhuluma ngokuphupha ugunda inwele. Uphupha ugunda inwele akuhle.
kungasho ukulahlekelwa into yakho enkulu ebalulekile, kungasho futhi ukuncishelwa amandla, ukuncipha kwamandla akho. Yabo, ziningi-ke izinto ezingakwenza ukuthi ulahlekelwe noma uncishelwe amandla. Angeke-ke size siye nga-one by one. Sizokhuluma ngokuphupha umnenke. Umnenke sonke siyawazi isilwane esinambuzelayo, isilwane esihamba kancane, isilwane esingathandeki. So ukuphupha umnenke kungabika ukuthi izinto zakho zihamba kancane noma izinto zakho zizohamba kancane. Kungabika futhi ukuthi kungabika isichitho noma amashwa. Umnenke siyazi sonke awuthandeki, uyabo. Ungabika ukuthi mhlampe isichitho. Umnenke awuthandeki, wonke umuntu uma ewubona uyawukhahlela, uyabo. Bese sizokhuluma ngokuphupha amanzi. Uthola ukuthi amanzi amnyama noma uphupha unqamule emanzini angcolile amnyama, mhlawumpe umfula udla iy'ndwangu njengazo iy'khukhula. Lokho kungabika ukuthi ekhaya niphehlelwa amanzi amnyama, noma kungabika ukuthi kunamathunzi amnyama anengamile, uyabona. So kuba yinto ekanjalo. Bese sizokhuluma ngokuphupha unqunu. Uphupha unqunu akuyona into enhle. Uphupha unqunu kungabika ukuthi kunento eyihlazo ezovela ngawe, noma kunento eyimfihlo ongamele ibonwe abantu. Siyazi sonke ukuthi akumele ubonwe abantu unqunu. So ukuphupha unqunu kungabika ukuthi kunento eyihlazo ecashile okungamele yaziwe abantu ezovela ngawe, noma kungabika ukuthi kunento eyimfihlo ezovela ngawe, noma kungabika ukuthi wena qobo lwakho uzohlambalazeka. Kunento eyihlazo noma embi eyichilo ezokwehlela, ezokwenza ukuthi ubukwe abantu bekubuke bekushalazele, uyabona. Futhi kungabika ukuthi wena uflathelwe idlozi, uyabona. Ukuphupha nje unqunu kungabika ukuthi wena uflathelwe idlozi, yabo. Kungabika futhi ukuthi khona umuntu okugadla ngemithi emibi, okugadla nje ngemithi emibi, ofuna nje ukwenza inhlekisa ebantwini, esebenzisa imithi emibi, imithi eyingozi. Bese sizokhuluma ngokuphupha uhambo odakeni. Ukuphupha uhambo odakeni kuyinto embi. Uyazi nawe uma uhamba odakeni uyatabalasa, uhamba kanzima. So lokho kungabika ukuthi kunzima empilweni yakho, kube kunzima bempilo yakho, kukhomba ukuthi uyatabalasa, udonsa kanzima. Kukhomba ukuthi iy'nto zakho ziyabheda, iy'nto zakho yimile, zilokhu uphanda ndawonye, umuntu onganongqubekela phambili, uyabona. So akulona iphupho elihle ukuphupha uhamba odakeni. Bese kuzoba ukuphupha uwumuntu osejele. Ukuphupha usejele akukuhle. Kungabika ukuthi iy'nto zakho y'valiwe noma iy'nto zakho ziboshiwe, ukuthi ungabi nenqubekela phambili, kungabikho into khona ukuyenza iphumelele njengoba wena uboshiwe usejele. Kungaba i-financial freedom, kungaba umsebenzi uma kuwumuntu ofundile mhlampe. Kungaba futhi ukuthi uboshelwe ndawonye, ukuthi nje kungaba ukuthi awuganwe, awunanqubekela phambili nje wena. Umuntu izinto zakho ey'lokhu zigidagida nje endaweni eyodwa, awunanqubekela phambili. Ayikho into oyenzayo empilweni yakho iphumelele, iy'nto zakho ziboshiwe. Ukuphupha usejele. Yaphinda futhi inamba yami 07490